Baba Nondaba amagosa alapha ekhaya Mfundisi Dodela bonke abalapha ekhaya abasepholini ibandla lalapha ekhaya Mbatha nabazalwane worship team Mshayi uGubu Mfundisi uShusha mfowethu Mfundisi uShezi mfowethu Apostle wami Mfundisi Dloli Mfundisi uGumbi abafowethu ngiyathobeka kakhulu Baba Nondaba ngumuntu bazalwane ningixolele ngumuntu oneyembeze iseduze noma ke ngisakhonza la ningathuki njengoba sesingene kuleki bazalwane iyona ndawo esengibona kuphelele kuyona ngoba mangikhumbula inkosi yangenzela kona ngikhumbula uNkulunkulu engene exhibeni lakwethu ubaba eganiwe amakhosikazi amathathu umama enkosikazi wesibili mina ngingowesi-11 ngokuzalwa abafowethu belapha abafowethu beneyindumba sikhonza la ekhaya kwenzela inhlekelele bazalwane ama-gospel African Gospel Church lapho Phongolo isifunda sasaphethe umfundisi umkhulu uMdletshe kushumayela umpostoli uMasibuko nami ngiyele njengabafana bonke bendawo ne-attitude yokuzalwa ubishopi ngazi ukuthi kuphelele ekhaya lakithi kunesonto leyiyoni bazalwane kodwa ngisonda nje nabo bonke okwembatha ningibekezelele ngazi inkosi ngisaphi la mhlawumbe ngiyothandaza bese ngihlala phansi ngingamazi uJesu kodwa ngilazi isonto futhi ke mhlanje kusontwa la ekhaya kwaRondo kufanele kushawutheke umuntu eseready kodwa mangibuka abantu abangakhonzi behamba estradini ngibuka mina sehluke ngezemvatho mangibuka abakamakhelwane bazalwane beyinyangeni bebuye begcobe benze yonke into nala ekhaya kuyathandaza ngo11 kuphunywe ngo2 kuphinde kiwe endumbeni ayikho into esehluke ngayo kanti ke kulesi sibongo kuneshwe elikhulu kunobusoka mfana nje wakhona qualification tool wakhona ufuna aqonye eThekwini stage nami ke ngiyentandele mina umuntu wami sengimbhazela ngaphezulu awukho WhatsApp ngalezo nsuku call back bonke baphelile ngithola entendeni sekugwele shusha bengikhuthuza umunye umfundisi izolo sekugwele ngafike ngama ngasemnyama manje ngifuna ukusayinela lo muntu ufocusile aqondana kabi apostle evula ivesi wavula ivesi wamemeza kwakanye uyazi umpostoli abefundisi basegospel abanayo into eningi ufika kumeze nje kanye athi kuyamsiza ngani umuntu yabemeza indoda yabaMasibuko yathi kuyamsiza ngani umuntu ukulizuza lonke leli lizwe kodwa mhla imihla yakhe iphela engazali noNkulunkulu namuzwa lo baba uyakhuluma kodwa emva kwevoice yakhe ngezwe omunye ethi mhlawusa namhlanje uzokwenzakalani nawe waqhubeka nevesi nobaba waqhubeka nevesi nobaba kodwa ngikhumbula into eyodwa shusha i-antakhola ibizwa futhi azange sibe babili ngaba ngedwa e-altari ngaya ngimphumlani ngajika sengingumntwana kaNkulunkulu ngakhala ngikhala into engingayazi kodwa ngizwa ukuthi kune-transformation ngizwa ukuthi khona into eyiqhamukayo ngizwa ukuthi khona okususwayo ngizwa ukuthi khona olandwayo nami abazalwane
ngaphuma ngaye ekhaya, ngathi mangifike ekhaya ngafika umamelele nalokho ngamvusa ngoba silale endlini eyodwa. Ngathi baba sengibuyile, wathi wenze njani? Ngathi nodaba kukhona into engenzakele. Nami ngizolala ngakodwa ngifuna ukukhuluma sempela. Sengisindisile. Batho kulungile ke lala mthunga. Lo daba lapho ngizolixoxa kuyihle ekuseni. Ngavuka ekuseni. Ufundisi nondaba uyazi. Ngavuka ekuseni ke akudilikelwa abantu basendlunkulu. Akhulekele emnyango ngathi ngize kuwe ndaba ezitha. Wathi ngena ngathi mangifika ngahlala phansi. Ngathi ngizoxoxa ukuthi izolo kwenzeke i-accident. Wathi yena kwenzakala ngithi uginqika imoto kodwa imoto iyaphila. Kodwa yona iginqikile. Ngithi ngihamba izolo ngokuphumulana bekuyisefu usukhosi mphumwa. Kodwa noma ephambi kwakho umntwana kaNkulunkulu usindisile. Ngiyakholwa bazalwane. Phezu kokushumayela, phezu kokubizwa, phezu kwempilo engcono, inhliziyo yami yalangazelela ukuthi mangifika phambi kwakhe athi well done my son. Ngiyafisa bazalwane ukuthi mangidlula la ngiyombona. Shusha sandela makholwa alahlekela uNembezi ukuthi sisaya phambi kwakhe. Msize uNkulunkulu ungayilahli inkonzo sothandaza. Sandelwa makholwa anele dokotela ukuthi ayasonga. Futhi they enjoy church. Kodwa bathi uyambuza uyazi ukuthi siyakhuthuka. Attitude ayikho yokuthi siyahamba. Umbona bakufanele esesigodlweni sekingdom ufanele aphile kuyona akatholakala. Mhloti but the kingdom inezigodlo zayo. Into yenza ikingdom ibe kingdom ukuthi kunezigodlo. And izigodlo akusisi izigodlo ngebuilding but izigodlo ngamandla sesigodlweni. Ngakuzo zonke umkhomba waseSwatini. Uma ikingdom ingenamsamo, ikingdom but ikingdom engaphelele. Abantu abazalwane sengiqedile. Uma kwaZulu ukuphelelisa ukuba umZulu kuphelele enyokeni, kuphelele kwakhetha omthandayo, kuphelele kwakhangela. Nokuzigqaja ukuthi ayamaZulu ukuthi abenkosi. But the kingdom esimenyezelwe saphethwa kuyo ngisiBhayibheli uphatho hlelo lithi ke funani umbuso kaNkulunkulu kuqala bese lithi ke khona konke okunye kuyonezela nenda mina nayindaba yombuso usufunile wawuthola bathi abatholakala esigodlweni. Sihlala bazalwane. Ikingdom ayibi ikingdom ingenazo izinsizwa zayo. Ngiphindeke ngesizulu sangabophongolo. Ikingdom into eyenza ibe ikingdom enamandla inembhemiso yayo. Kunento umuntu afike esigodlweni ayikhothe. Afike esigodlweni engayikhothile. Azikahle ukuthi ngeke ayithole kwakhe. Kodwa uzoyithola esigodlweni. Ngoba esigodlweni kunenyanga ehlala khona 24 hours. Eyenza isigodlo sibe nesisindo. Awusondelana. Manje nina bazalwane nasuka namukela
uma kunomcimbi endlunkulu kuthiwa hayi umcimbi nje kuyabuswa bayagcwala abantu kodwa makuthiwa sizokhuluma emsamo niyafika Okay. umsamo usaba bonke abantu kodwa ukudla kwabo bonke abantu manje nabazalwane likhathazwa nifuna igcwale ayikwazi ukugcwala indlu sizokhotha ngoba usathane uyazi ukuthi bakufanele abantu bengabi ne-title bengabi ne-identity yokuba ngabapriest fanele abafimbe bengaye esigodlweni esigodlweni bazalwane kuhlala imphongi esigodlweni kunemphongi akwazi ukuba nenkosi ingabi nemphongi esigodlweni kunodlunkulu isigodla kubi isigodla uNkulunkulu engekho esigodlweni kunama-securities ngoba isigodlo fanele siphephe isigodlo siphelele emthathwini ngoba imbongi esi-alethayo ukuthi nazi inkosi ngeke manje uma bakholwakho engekho emthandazweni uthi mina kufika inkosi bengaboni ukuthi sifikile ngoba bakujwayele ukuyibona kanti abantu abahlala esigodlweni beswa no-blue light sensor bebona ama-security asegeyithini ngoba isigodlo siyagadwa isigodlo siyavikelwa isigodlo kuba nabantu okuthiwa ngabalindi they protect iproperty yasesigodlweni awu bazalwane abasesigodlweni beswa nabasesangweni bathi get ready the king is coming manje we don't have intercessors bese kuzwakala inkomo imemeza ithi vulekani masango ingene inkosi yakazimu ungubani Jehova ungijehova wamabandla bese kushathi ugcwele uphakeme athi ukukhala wakho ungegolide athi umsila wakhe ugcwalisa ithempeli athi bayede wena basezulwini ungogcwele ufanele udumo uphakeme uyababazeka washaya isaluti Jesu. Amfuna ivesi kodwa manje shusha ngiyagula mangithandaza ngizala ubagcwele ugcizelele into ethi angizothi mahamba still asithandazi ngoba kuyiprogram yesonto kodwa umthandazo i-lifestyle nankinga-ke bazalwane i-lifestyle kodwa nansi into engilethile mahamba still abathandazayo batholakala emnyango wendlu yokuthandaza into engizokhuluma ngayo ngini bese ngihlala phansi ngihamba ukuthi one asikwazi ukuba nabantu abathandaza uNkulunkulu ingekho indawo fanele kuthandazwe kuyo uqala uNkulunkulu abanikeza indawo yokuthandaza abanikeza umsamo bese bemnyango asifundeni besike ngoba sekwa life bazomnquma evangelical ukuthi bangifundisa bazothi ujuluka mahala akafundisi hlobo lalabafana bayavutha abana content amapulpit shusha kodwa manje nawe uNkulunkulu egcizelela bahamasteli ehlisa ukuthi mahamasteli ngizweni uNkulunkulu ufuna 24 hours ehathara bazalwane ngeke phela bazalwane kuthiwa sizothandaza ngahamasteli bese ngihanjelwa igrace engaka nina nicabangisa ubonise izwa nje too much le grace ena too much le nini ukuthi senajwayela yonke into esontweni inormal kini
sishosha ngazi futhi bazolwa nathi bethi badlala ngathi labo muntu nganosho kodwa uNkulunkulu angizokugcizela nansi into ukuthi kuleli sonto ufuna abalindi bathe ngiyazama shezi ngiyathandaza ngiyafunda ngithathe incwadi zonke ngiyafunda uNkulunkulu hamba utshele leli sonto ukuthi ngibadinge emnyango we-altar. My daughter, I want to phrase that like this. Psalms 84. Jesus, umuntu bamzama ushumane masozela serious uvela post. Bayabonga Verse 10. Ne lotana bese siyathandaza ukhona ufunda la ekhaya ufunda amadumisi awufunde wena baba wena awufunde la bonke ngeke usheshe uhlangana siyafunda bazalwane. For a day in thy courts is better than 1,000. Okay. I had rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the stands of the wickedness. Sicela izulu shezi iyangihluka lento uNkulunkulu ngesizulu uverse 10 mfana wami ufunde lisayo magijini ngokuba usuku lunye emagcekeni akho. wo sondelana siyakhuluma usuku lunye right emagcekeni akho so kuzala bakhonza la social media usuku lunye izulu esidala lesi sesishalisi esidala sithi usuku lulunye usuku lulunye sondelana lo bhala lapha nginike la ibackground emfishane 2 minutes uDavid ubhale kuwo uyamhlupha uDavid eshusha ngiqale ngichecka yena before abhale uDavid number 1 bazalwane niyayazi indaba yakhe yokuzalwa anginankinga nayo nilapha mhla eShagoliath eqoqa ubufakazi waShagoliath wafaka kuma records kwendlula lapho David mhlazane fanele angene esihlalweni sobukhosi kufika kwenzeka ibhidanso lithi kwashiyoni usuku lakhe lokugcotshwa yena kana garment usekwenzile habale ukugcotshwa basendaweni yokugcotshwa kodwa bezugcotshwa wafanele gcotshwa ufake isikindi abagqoka amagawuni abafanele ukugcotshwa kuthiwa ke hayi awusebaphelele nathi baba ngesibindi yes amasanzana aphelele bese kuba nomfana owelusayo bamba dwebela lo sesikhuluma naye automatically noma uyalandwa noma akalandwa akadeserve lento umfana ke lo esesikhuluma naye kusho ukuthi people that qualify to ascend the throne balayini ifuthi priest akekho la I have a crisis because mina embathemba nembabonayo bana usethi ke lona okay can we call the boy to come umelanda umfana uyafika umfana nje bayengena kwathula umpriest kwakhuluma izulu another day le esibhizi ngayo yokuqhobaqhobana siyoyilungisa lokuthi siyaqhobana siyabhesana siyoyikhuluma ngelinye ilanga ukuthi kwakhalani nondaba mhla usibeke sobe siyixoxele ukuthi noma swele kodwa David people does not approve but God approve because
usethi uDavide uyacotshwa uyangena ngesihlalweni. Iprofile yakhe uma engena esihlalweni echazwa makubuzwa abantu kuthiwa inhloboni inkosi le. Kuthiwa hayi lona wazaleka kabi bachaza kodwa nathi engishayile mangifunda isizwe bese kuthiwa hayi wayengumuntu ohamba nje. Mabechazela abantu bezobona inkosi kuthiwa inhloboni inkosi esizoyibona bethi nje lo lapha umuntu ehamba. Inkosi yona kodwa inkosi iyayihle mase kufanele kube nomuntu osukumayo ezweni. Bese kuthiwa David can you help us? Asondelana nazalwane. Because if prayer highly effective mayihamba ngeke. If prayer iqala kuhamba bese iphumela emagameni. Manje wena umthandazo wokucela ungakazi uyi-understand ukuthi before ube nomthandazo womuntu uqala nge-praise. Ashayi hapu it's fine. Angeke ngigijime eshosha. Ashayi hapu angeke ushayi hapu bese kuthiwa ke esesesihlalweni ke yona Nkosi uma siretha ngabo lezi insuku engasithi sazathi usoma millionaire. Kuthiwa ke wayecelile uDavid esesihlalweni experiencing impilo ye-kingship. Kuthiwa nje Nkosi ayingena stress. So the language of the living casa mfuniye lapho. Number 1 akaswelele utho. Number 2 ukhipha abantu abathuma bayangena bayaphuma inkosi vele enjoying the throne and ucover ingcebo yesihlalo. Kodwa simusa uDavide eyeka ingcebo, simusa uDavide eyeka isihlalo, simusa uDavide eyeka i-kingship. Awubazalwane simusa uDavide eyeka i-palace athi kunento ophethe nayo. Usuku tholodwa isemandleni lakho uNkulunkulu kanjani Davide ngaba uyenjoy ingcebo athi no umuntu weswe lomnyango nje umuntu wepheke athi ke lingono usuku emandleni lakho uNkulunkulu kunokuba anywhere else. My question is, yini lekwenza ungakhona ukuthandaza? Yini lekwenza ungeze emagcekeni makwenza umuntu ocebileyo? Ngifuna sixoxe bezalwane. Uma ethi ubuka impilo yakhe, abuka isalala, abuka imoto, abuka ingcebo, athi lento ayanele. Ngoba bazalwane izoshaya into yomthandazo uma siyosubmit izinto. Kanti umthandazo uyahlalela. 2, prayer is not prayer because uphendulile, but it's a prayer because idinga uThixo. As long as kunoThixo ukuthi kunomuntu ofanele athandaze. Manje amahamasteli enza lento eyayenziwa simlife enziwa ngofakazi baJehova. Bangena bayaphuma. And 2, amamenta ene-tendency yokwenza iy'nkonzo ngenxa yomkhuba wesonto bengasizakali. Kanti prayer is not a quarterly calendar event. I-prayer futhi ayizuqala sesehamba church. I-prayer kahle sifika nayo siyithwele. Ngoba i-prayer ithi ukhamba naye ekhaya kwakho la sizohlanganisa ikhulu ezivuthayo asiqala umlilo la. Lapha bazalwane asisabasi lapha sesithi hlangana nesikhulu sakho mangathi siyacisha sithi sondela lapha mangathi siyacisha sithi sondela lapha. Therefore ikhehle yomlilo iswakala indlu yonke asiqali eHammersdale Parish. Ufuna ukuthandazana. 4, prayer into eyenza kube umthandazo o-effective incikile enhliziyweni. Somkhaya good ngishumayeze wena
pray nenhliziyo engathanda umfundisi umthandazele wandlulu and bese umezweni uphendula okay angibuye mhlawumbe ezothi nje hayi ukhulumela umfundisi ngoba umfundisi you cannot pray esontweni ushiye udadewenu kungekho right uzothuka isonto uthuke nomfundisi soon and very soon uzobona babandayo kanti ngakusenhlizweni iprayer ihambi yodwa ngoba iprayer ine-tendency yokukhipha okusenhlizweni ingakho omunye mayibhala mayibhala babehlabela nakudala oshezi isagwaba bethi hayi Nkosi khipha inhliziyo yethu bese bethi hayi uNkulunkulu angazi lombhalo oyibone mina ndaba bese athi-ke ufake kamoya bese athi-ke because akuthandazeli nenhliziyo enamatshe 4 5 you cannot pray so sesontweni kanti kwakho you don't have time to pray kumbe can I teach you this thing ngeke bazalwane sibe ngabazalwane abathandazayo siuqale sesina sizokwenza umhomozo sizokwenza umsindo and futhi ukubonela umsindo wethu ukuthi usathana usuke esihleka ngoba sithi siphuma singena emakhaya sebesibaba zenkinga ezishiye kanti basingabe sihlangana emagcekeni asikwazi ukuhlangana egcekeni nishiye imense ekhaya ngifike ekhaya ngoba basithandazana shes uNkulunkulu wala uyaphuma athatha amalocation abantu abana aye emakhaya bahlala kuwo athatha usedani noma mbele kitchen athatha usekitchen ambele dani mawufika ufika i-altar ongayishiya uthandazela wasuka nalo thandaza kuye wadabula i-location wayophomolo because it's when we pray God intervene. Usuku bazalwane phathe challenge uthi David usuku cabanga ke wena sikubiza 2 hours siyakhuluma bazalwane shusha kuthiwa shusha hey buthi kube nomuntu obuchaza lento kuthiwa kwaba nabantu abahlala esangweni banganikezwe isikhathi sokuqala banganikezwe isikhathi sokuphela kodwa shethi mayibanje sikhonza kulo lingangitsha leyo level futhi ngiyamsaba mina umfundisi othatha 2 hours emobiti angawuthatha 3 hours ematha isonto lingekho mina nginenkinga yokuzana nothandaza boze esontweni ngoba sekumenyezela okumenzeka umfihlo esontweni kungashiwo lutho athi umama ningangeni ukhona umuntu onokuhlangana because umthandazo uyahlalelwa Imposter mfuni awusikwazi ukuba ibandla elithandazayo siqhubeke sibe necharacter engekho right because masike sangena emagcekeni asisakubani ukuthi yini engihlulayo yini engayikho sifika kwesenkulunkulu lithi laba sesifikile siyakubingelela Nkosi sikhona sizothi uNkulunkulu ungcwele phakeme ngalesikhathi uthi ungcwele uNkulunkulu ahlole ungaxoleli kwakho uNkulunkulu ahlole izifo zakho uNkulunkulu abone izinto ongazishoyo bazalwane uNkulunkulu sibizela 24 hours prayer room abanindi bahlala iphumela moya ngcwele ngiyabonga nansi inkinga ekhona bazalwane uma emthandazweni singena siphuma isigodlo sisengcupheni uma ibandla lalezi nsuku emthandazweni lingena liphuma umthandazo uyiprogram yesonto usho ukuthi isigodlo sikaNkulunkulu sisengcupheni indonga zisengcupheni okudilika i-altar usengcupheni kutholakala elifini ngoba bekho abahlalayo bavumelane njengembongi ecilongo yasendulo bethi
uJesu uyimemezela into. Uyimemezela uJesu into. Sesiyothandaza. Uyimemezela uJesu into yokuthi sonke uready ukusizwa. So Tony, funda ngencwadi yenkosi. He had made everything beautiful in its time. Also, he had set eternity in their heart. Mshumayeli 3 verse 11. Awusasho. Mshumayeli 3 verse 11. Yes, full. Yet so that man cannot find out the work that God had done from the beginning even to the end. Funda ngezulu. Chapter 3, Mshumayeli chapter 3 verse 11. verse 11. Yes. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Kusho ukuthi akwenzeki mfundisi uShezi size emthandazweni uNkulunkulu akakuniki isizini yakho. Mawuke wathandaza abazalwane sinenkinga ukuthi uyathandaza ukuthi kunodaba olungaphenduliwe neminyaka. Ngoba uNkulunkulu weyikhathi. Kunodaba adila nalo ethi this thing I'm done with it. This thing I'm done with it. Bese yasho futhi bazalwane ukuthi le angizuyisusa manje ngisakwakha. Ngoba kuphose kulezi izinto ingasuswa ngoba kusadilwa nawe. Qedi Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. esikhathini sakho. Yes. Ubekile nokuphakade ezinhlizweni zabo. Yebo. Nokho umuntu angefumana umsebenzi awenzile uNkulunkulu kwaseqaleni kuze kube sekupheleni. Thank you. Asivale ke kanani verse 12. Asivale ngoMark 11 verse 17 ehambe. Bese sithatha ku 3 hours sithandaza. Mark 11 verse 17. Yes. Alwazelwa ngendlula lwami strings sini sana alwazelwa ngendlula
for all nations. Sizwe zonke ziyochitheka, zichithekele esizweni esisodwa endlini kaSimakade bayothandaza. Bazalwane, kunendawo esibizelwe kuyo indlu yomthandazo. Indlu yomthandazo isuke ready ukusiphendula, ngoba kunoNkulunkulu ohlala endlini yomthandazo. Indlu yomthandazo ayikwazi ukuba umthandazo ingekho impepho, fanele kube nempepho eshumayo endlini yomthandazo. URispa wadecide ukuhlala edwaleni until imvula yafika, because prayer needs your time, needs your effort, needs your life. iBhayibheli wahlala uRispa wathi noma imvula iyana noma yini noma libalele, as long inyoni ingezukudla, how much more ke thina sihlale into ephilayo. Funda le verse sithandaze ngapha. Funda le verse. Mark chapter 11. Sheshisa mfana, sheshisa. Wafundisa wathi kubo akulotshiwe yini ukuthi indlu yami yabizwa ngokuthi indlu yokukhuleka yezizwe zonke na. Khokhipa tena ehamba step. Oh mahamba step. Ngifuna ke manje sonke uthe indlu yakhe yomlilo yenza kube indlu yomthandazo. Sonke lesesifikile sikuyo indlu manje. Ngifuna uthatha ithuba lokuthandaza. Angifuni ukukhuluma izindaba lezojwayele ukukhuluma uthi uyathandaza. Angifuni nomsindo ojwayele ukubanga uthi uyathandaza. Ngifuna uthandaze and unote ekhalende lo suku othandaze ngalo ukuthi ngeke uNkulunkulu aphendule. Angeke uNkulunkulu ayilise imvula kwakho. Angeke uNkulunkulu aphendule ngabantwana bakho. Angeke uNkulunkulu athathe isifi eseyalapha eshelfini ayoyitomula athi lo muntu wangihlalela aweni lokuthandaza. Ngoba aweni bazalwane sirivese izinto okudala bathiwa ngeyisalunga, ngoba basike sahlala bazalwane, sahlala njengamafrika sithi